inkondlo kuphela eyofakazi. Imizimba mibili, umzimba wenkosi nomzimba wenceku, kuleli gumbi elilodwa elihle lekhethelo elakhiwe ngezifungo kanye nezimiso, ukuze kuphethakale umsebenzi wobizo phakathi kuvele nothumo. La khona kuvela uhlobo lwezindlela ekumele uzihambe, kukhona nobudlelwane obude okumele uhambe ubaka, nezindaba ezinde omelwe ukuzinyuka. Ilezi ziziba ezimumethe izidalwa ezingadalelwanga ukubonwa ngamehlo. Lokhu kuyisambulwana nje somfanekiso ukuba kukhulu kakhulu esingakwazi, nalokho okusemehlweni ethu kungumzekelo walokho kukhulu esingakwazi. Manje inceku ingumuntu wabantu kepha iphila nenkosi. Inceku ingumuntu wenkosi ophila nabantu. Inceku ingumuntu njenganabantu kodwa ophila nenkosi. Inceku iyona eyazi abantu okudlula inkosi. Inceku iyona eyazi inkosi okudlula abantu. Manje inceku izithola seyiphakathi nendawo ke manje seyingasazi ukuyihlukanisa ukuba kungabe kumele iphile nabantu noma kumele iphile nenkosi. Kepha bobabili laba bayayidinga futhi nayo iyabadinga. Manje into yayo ke ukubona inkosi ijabule, kepha ke akuyijabulisi ukubona abantu bengajabule, ngoba yona ukujabula kwayo ukujabula nje komuntu. Manje ke okubuhlungu ukuthi kuyenzeka ukuthi nayo mangabe ihamba endleleni ibone ngolimi layo selungaphandle, umeke kwenzeka kwakhona nje ukhamba oluvuzayo okanye isififinyela amakhala asephezulu, uma ke kwakhona uyiphunga nje lukagwayo olushunqayo okanye umchilo webheshulayo sewuyiqashukela mekukhona nje intombi lapha ngaphandle eshikulayo. Manje inceba ayuthandi lo msebenzi ngoba iyaqonda ukuthi konke lokhu kungcolisa umzimba wenkosi. Manje ke ingakho ihlala njalo ngokuyisola emveni kokwenza le msebenzi. Inkosi seyiphila nayo nangokwesaba, manje seyize yafunda ngisho ikhanda layo engithi nayo ithi yenzela ukuthi abantu bangaboni ukuthi iyona le eyinkosi enokutholakala seyike indongweni nasembhaqweni, yenza yonke lemkhuba le inkohlakalo. Engithi yazi inkosi ukuthi meke kwenzeka yabantu, uma ke yenzeka yabantu ukwehlulelwa kwayo iyohlulelwa naso sonke isizwe sayo mase bagcine ngokulahlwa, ngoba phela inkosi nayo incike kakhulu sekutheni uma ngabe ibonwe inkosi, le nkosi eyinkosi yayo ekuyiyona nkosi eyinkosi yawo wonke amanye amakhosi, nayo ikwazi ukuthi ithumele inceku ihambe yogada amakhosi, lamakhosi lawo nawo ibethumela inceku ukuthi yogada abantu. Manje le nceku ethunyelwa inkosi yawo wonke amakhosi, nayo inceku esuke iwumuntu kepha iphila namakhosi, iphinde iphile nenkosi yamakhosi. Nayo kuyenzeka kubonakalisa emaphutheni ifike itshena amakhosi ukuthi lokhu nalokhu kungumthetho okuyiphatha kwamakhosi, mesithi nami ngizokwenza njenganani. Mase bayifica nayo endleleni seyilokhu ihamba ididekile ingasazazi ngisho igama, mase babona ukuthi hawu silaphi isidingo sokugcina umthetho wenkosi. Uma ukuthi nenceku yenkosi iyahluleka ukugcina umthetho wenkosi yamakhosi. Manje ke konke lokhu kubuyisela ngasemuva, ngoba yonke inkosi kanye nenceku yabo abalingani, kepha baba sesigabeni sokuba ngabalingani ukuze abantu baphile ngomthetho wenkosi. Imbalo iyakhula imfunge, iyavunguza ngobuciko, imbongi ziyacikoza, woza kuzolalela thamela nasi indaba zobuciko.